Yebo ngiyabingelela kuyiVumani Film. Igama lami nguSithandiwe Ngwabiyela ngisuke eShowe kodwa ngila eThekwini ngokomsebenzi. So izathu esingilethelana ukuthi ngizotshela baba engane yami ukuthi ayeke ukungifonela nje ahlukane nami phansi ngizomtshela ukuthi njengamanje sengithandana nomuntu oyinajeri. Ngifisa nje ukuthi aphume empilweni yami eqhubeke nempilo kube ukuthi uyamove on ukuze nami ngizokwazi ukuthi ngifocus kumuntu wami. Manje akwenzeki akufonele mhlambe Uyafona Nkosi yami yazi nje ufona manje namanje ngize ignore ama calls wakhe. Ngiyawaziba nje kakhulu ngoba ngibona ngathi uba ngisicefe. Senginomuntu engithandana naye. Njengoba ngathola umsebenzi lapha kuVictoria isitolo seNigeria so ngashelwa iNigeria sesisathandana. Njengamanje ngikhulela ingane yakhe ngina 2 months. Banaki. ngibingelele babukeli lokhuluma uVumani wale kwaMhlabela ingane awuswanini madoda le phansi emangozi ukuthiwa ikakhubalo nimbiwe egcikeni kodwa ke asikho lapho nginosisi la osivashele namhlanje uzokaka sitshela ukuthi namhlanje yini afisa ukuthi ayitshele noma inkinga emsindayo yiphi inkinga emsindayo namhlanje afisa ukuthi ayisho nokuthi afisa ukuthi simsize ngayo sisi wami. Yebo bhuti njani? Hayi ngiyaphila siyathemba ukuthi nababukeli bayaphila emakhaya. Yebo ngiyabingelela kuyiVumani Film. Igama lami nguSithandiwe Ngwabiyela ngisuke eShowe kodwa ngila eThekwini ngokomsebenzi. So izathu esingilethelana ukuthi ngizotshela baba engane yami ukuthi ayeke ukungifonela nje ahlukane nami phansi ngizomtshela ukuthi njengamanje sengithandana nomuntu oyinajeri. Ngifisa nje ukuthi aphume empilweni yami eqhubeke nempilo kube ukuthi uyamove on ukuze nami ngizokwazi ukuthi ngifocus kumuntu wami kube right. Umuntu wakho umZulu? Nigeria. Umuntu wakho lomgabhayo umZulu noma? Ubaba wengane zami umZulu yena. So ngangifuna umsebenzi kangahlangani kahle kahle kunezingane ezu2 nobaba wengane yami. Ngafika la eThekwini ngizofuna umsebenzi ngingawutholi sho singagcina sengutholile. Manguthola nguthole kuVictoria esitolo seyingubo. Kule sitolo seyingubo kuphethe iNigeria. Makuphethe iNigeria shuthi ke ayi ngiqasheke khona. Mangiqasheka khona ngiqale nje ngisebenze kube right yonke into ihambe kahle. Uthe kusuka la bese ngishela iNigeria. Hayi wena manje hayibo wozizunjani ushera umAfrika? Ay yabo nje okokuqala ngaba nalokho ukuthi hayibo ngangiqala ukushelwa abantu bangale. Ngishelo yileli Nigeria leli ngivele ngiqale ngaqomi. So ngokuhamba kwesikhathi ngibona ukuthi hayibo iNigeria ngathi nemali kanti ubaba wengane zami akasebenzi yabo waphelele umsebenzi semakhaya. So ngibona indlela nje ayingiphatha ngalo leli Nigeria emsebenzini linakho nokungipha imali ngabona ukuthi ake ngimnika ithuba mhlambe engase ngiphathe kangcono. Mase ngimqomile qaleke kube noshintsho ngemphampela baba engane zami yabo ngihlanyiswa uthando olusha. Baba engane zami Nkosi yami ngangimthanda inkinga ngangifuna amasente nami endlela iNigeria lingiphethe kahle. So uthi iNigeria wawulithanda noma uliqome ngoba mhlambe kade ubona ukuthi mhlambe linemali? Ngangalithanda ekuqaleni kodwa kuthe uthando sekuqhubeka ngagcina selwakheka ukuthanda ngalithanda. Esitolo lapha ngikuza ukuthi nisebenza esitolo sengubo ngabe lesitolo mhlambe usebenza wedwa noma khona abanye abantu besifazane nisebenza nabo esitolo? Bakhona abanye angisebenzi yedwa. I think siba 4 singabantombazana. Imake ubathole khona basebenza noma mhlambe wena bakuthole khona usebenza? Ngibafice vele besebenza. Nami ngafike nga-8 ngasebenza. Wase waqala ke and eqaleni sengishela amantombazana asesitolo aqale nje angibuka ngelinye ihla ngazi noma mhlambe nawe ayeyifunela noma ngoba nje ayi emva kwalapho emsebenzini akhambanga kahle. Kodwa ke nje ayi uthando uqhubekile la right ungiphethe kahle namanje nje usangiphethe kahle. Mangaphela imali kuNigeria ungaqhubeka ukuthandane nathi? Yo. Hey angazi sengabona mhlawumbe isimo masifika
ukuthi ngenze njani ngoba imali Nkosi yami iyadingeka kakhulu. Hey siswami. Hayi ziyenzeka South Africa. Manje awusho siswami ngifuna umbukeli sibe sesithombeni esisodwa umbukeli ngoba ebukele lapha ekhaya. Kwenzakalani nje mhlambe iNigeria lavele la kuthengela udrink noma lahamba la kuthengela mhlambe ifast food ithizeni labuya la kunikeza lathi hayi mama ubambela wase washintsha umqondo ngoba ngikuzwile uke wathi uke wanqaba kwenzakalani? So bhuti wami ngangigobile isitolo ngoba isitolo vele seyingubo sidayisa ingubo nezicathulu. So mangigobile iqhamuke ke iboss ngangitshela ukuthi iyadlula kahle kahle emva kwami ngizwe into isingithinta mangithi ngiyaphenduka angazi nami ama feelings a developeka kanjani lapha kodwa nje angazi kavele ka developeka ama feelings nje ngenye indlela ngaqala ke sase sakhuluma kakhona izinto ezingane sikhulumayo angifuni ukuzisho ukuthi sathini kodwa kakhona izinto esikhulumayo ngaqhubeka ke nokusebenza. Mangizwe ukuthi iyakuthinta ikuthinta ndlelani ikuthinta ndlelani mhlambe yafika kubamba ngesandla noma mhlambe uthi wawuqoqa icathula ngithi wawugobile kusho wena mugobile ukuthintana ufika ukuthinta einqeni noma mhlambe ufika ukubamba ngesandla? Wangithinta ngomphambili wakhe ngemuva. Ilokho bengifuna sibe clear nombukeli. Okay. Hayi wena kwase kwenzakala? Sase siyakhuluma wasesho ukuthi after umsebenzi uzoshesha avale estolo sheshe ukuze ngizosheshe ngiphume. Yena uhlala ku Smith wathi kuze sisoya la hlala khona ke endlini. Uhlala phi mhlambe uyarenta la hlala khona uhlala eflatini for sure phela ngeke ahlale ku Smith mhlambe ngingalona iflat. Yeah kuyi flat. Hayi sekuntambama ke sihambe siye endlini khona ku Smith endlini yakhe. Masifika endlini ayi indlu nje ngiyangena phakathi khona ifridge umbhede ngasho nje ukuthi indlu nje engatheni hayi ngifike ngihlala embhedeni engibuza ukuthi sizodlana bese ngiyamtshela ukuthi hayi noma yini ngidla noma yini mina akhiphe ipapa nenyama eshisiwe akufudumeze bese yanginikeza sidle nje sesingaqeda ukudla ngambona ukuthi useqala into zakhe siqale ke manje vele senza inkonzo zasekamereni hayi wena ngaso leso sikhathi siqede bese ngicabanga ukuthi kahle kahle isidingo sababa wengane ngempela angisiboni asikho so ngaqala lapho ukubona ukuthi ubaba wengane zami ngiyamzonda Nkosi yami kahle kahle nje ngazonda kwamuntu omzuluki ngase ngifisa nje ukuthi kuvele kube into eqhubekayo size siphelele emshadweni nalo leli Nigeria leli ngoba lali ngiphethe kahle nje lingenzela yonke into ngisho enkonzweni yasekamereni nje belenza kahle kakhulu. Ubaba wengane so uhlala naye la eThekwini noma mhlambe uhlala endlini yakhe ukuphi? Lutho ubaba wengane usemakhaya nezingane mina ngeza la eThekwini nje ngizoyifunela umsebenzi yena waphelele umsebenzi waseke eseba semakhaya. Manje akwenzeki akufonele mhlambe uyafona Nkosi yami yazi nje ufona manje namanje ngize ignore ama calls wakhe ngiyawaziba nje kakhulu ngoba ngibona ngathi uba ngisicefe futhi nje khona manje bengingasawabamba isidalo naye uyayibonela ukuthi so ngamanzi no paraffin. Hey South Africa ungabothi uyamazi umuntu siswami kodwa nawe ichoice yakho yabo ichoice yakho ngeke ungangijaji ngempela ngoba imali Nkosi yami ibalekile konke futhi umuntu imali nje ibalekile iyenza zonke izinto ngisho ngathi unothando olungakanani ngomuntu kodwa nje imali mingekho ayibi khona inqubekela phambili yabo nje angisafuni lutho into engihlanganisa namaZulu njengamanje amaZulu amaXhosa nanani ngifuna nje ukufocusa kwiNigeria Nkosi yami nanoma kuthiwa mhlawumbe izinto seziyabheda ke kulo engithandana naye kodwa ngizozama ukuthola noma umunye ke kungenani angifuni nje ukuyibona ngibuyela kumaZulu. Mhlawumbe ucameraman wami nje lapho uyibhekile siphe usephoxekile. Nkosi yami angazi mayibhekile kodwa nje yilokho
ukuthi angifuni ukuphinde ngiyibone nginomZulu naturally right bese ngimbekezelele kakhulu babe izingane zami Nkosi yami ngoba nje wagcina ngokuhlawula kuphela wangabe saqhubeka yazi ngisho ngimcela airtime ka R10 evele nje ebika amazi abazabo ubone ukuthi hawu futhi kwesinye isikhathi egcine engayikhiphanga ngalo R10 u10 airtime so ngibonile ukuthi la nje kwiNigeria Nkosi yami ngincede ngibona futhi kwesinye isikhathi angize ngicela because wangitshela ukuthi mangabe nje ngidinga imali angithathele imali vele into ekhona endlini so ngiyayithathela nje imali ngiyisebenzise. Hayi wena manje awusho sekusikhathi esingakanani umzibile lo uZulu guy wasuka kuyena wayesebenza phi futhi before aphele lo msebenzi? Wayeyicleaner khona la eThekwini beyicleaner shuthi ingabe kaphela icontract angazi istory sakhe kahle ukuthi kwenzakalani ngicathi kuphela icontract yakhe so wabuyela ke emakhaya kodwa nje kukanjalo. Sekuyisikhathi esingakanani nihlukene naye? Wamziba kungathi nihlukene ngoba yena usakufonela wazi ukuthi useyintombi yakhe. Ngingasho ukuthi kodwa kumele ngabe usayibonela naye. Unyaka nje usuphelile manje. Ya unyaka usuphelile kodwa usabanga isicefe kodwa kusafani kakhulu usefona nje akasangixini kakhulu usefona nje ngoba ngangafuni ukumtshela njengembaba ngoba alikhe libo walenza ngamane nje isimo semali ukuthi bese kubheda ngempela ngaseke ngamyekiswa yilokho ngamziba kuma calls bese ngimziba nje ngoba ngamblock ku WhatsApp ngamshare kuma calls ngikhange ngingayi-answer ngikhange ngi-answer ngoba mhlawumbe mangabe singifuna ukuthi sikhulume ngezingane ngi-answer ngicall sikhulume lokho nalokho kodwa ngicathi nawe uyayibonela. South Africa manje siswami bese nithandana isikhathi esingakanani? Bese ku 7 years sithandana bese siyohlanganisa impela nje unyaka ka7. Mhlambe ikhona into yake wakwenzela yona nje ephathekayo mhlambe? Ya yena shame ake ngize ngimkhohle khona la engangishonelwe khona uma wami so kwakuningi nje emncwabeni nekhanda lami ihlangahlangene wangisiza ngokuthi angithengele ukudla ukuthi abantu badle wangithengela wasekuseni izinkwa nokudla ke nje komncwabo wangisiza kakhulu. Heyo akubuyezwa lapho umbukeli musacabanga mhlambe ukwenza ezinye izinto wenzela umuntu wakho kodwa angikho lapho ngamenzela siswami manje awusho enye into la ngizama ukuthola bekuphethe kanjani mhlambe buyiqanda noma mhlambe bengakaze bengakuhlumezi bengakushaya abanye siyazi ukuthi mase bedakiwe bashaya abantu besifazane. Hayi lutho Nkosi yami ngabe ngiyamsukela ebengangishaya bengangilokothi bengiyiqanda nje kuyena bengingelosi Nkosi yami bengithanda yikho ukuthi hayi imina ngoba bengibona ukuthi ngidonsa kanzima kwezezimali aseke ngabona ukuthi inqubekela phambili angeke izibe bikho ayidumi kanje mabi izosuka so yilokho ke usiso wamshiswa yilokho. Heyo babukeli wonke umuntu oneqanda lakhe lapho ke I hope ukuthi niyezwa kodwa ke angisho lutho niwaphathe kahle amaqanda enu. My sister awucabanga ukuthi mhlambe ngoba ungasawafuna amaZulu namaXhosa awucabanga ukuthi mhlambe umuntu wakho lo eNigeria wakusebenzisela umuthi? Hayi lutho umuntu wami ngeke akangisebenziselanga nje umuthi uthando nje olwakhekayo akazi nje angisebenzisela umuthi ngoba njengamanje si happy nje si right kumanje nje ngikhulelwe ingane yakho Alex. Hayi wena Ngempela ngina 2 months umbona nje so nje into bengiyifuna ukuthi uba bengane zami angizibe aye ukungifonela ngikholwa ukuthi nawe uyabona manje sesiside isikhathi ngenza kanje umuntu wakho waziwa uyena kumele ngabe uyabona ukuthi sengiphumile kuyena. Yeah. Hayi wena manje nje ayikho nje mhlawumbe into ethi mzweleke mhlawumbe umkhohlisa uthi uyamthanda? Hayi lutho kumele nje amukele amove on naye phela ayisupport ingane ngoba ezakhe naye ngoba nje manje uAlex usefuna ngisho ukuyongilobola ngiyabona nje ukuthi nengane yami angizihlupheke izophila nje kahle enakekelwe nami futhi uzoqhubeka ngithande ngisho senginomntwana naye.
Hewu South Africa niyazwela mina ngisho lutho angikhulumi kakhulu mina ngiyabuza nje lokho kubuzekayo angithi angikhulumi kakhulu ningabe senitala lapha mina. Hewu my sister manje awusho inajele ekuqaleni belazi ukuthi mhlambe khona umuntu onayo liyazi ukuthi mhlambe unezingane. Yeah belazi cause ngalitshela nje sisaqala yonke lento le ngalicacisela kodwa ke ngase ngalitshela ukuthi nizoyenza indlela ukuthi sikwazi ukuqhubeka kahle. Hey my sister njengamanje ngiyacabanga ukuthi simfonele ubhuti umtshela ukuthi yindaba umziba kangaka nakuma WhatsApp umprokile. Yeah but ngajabula kakhulu ukuthi nimfonele. Yebo ngakuthokozela lokho. Mbukelo yazi ke mase sifike kulesikhathi sesifika emaphethelweni ukuthi simfonele ubhuti akukho nathi singakwenza kodwa ukuthi siqhubekele phambili. Cela ungifakele inamba yakhe la. Akunankinga ngiyacanga usefonini ikhona awu. Nasefonini ayikho. Ikhona efonini phela. Yonke indlela idlula la. Yonke indlela. Hey South Africa. Yonke indlela idlula la wenza show uzu 10 sisi. Yonke indlela idlula la. Ngiyabonga 246810. Ake simzame. Kazoyibamba ifoni. Kuba igama lakhe. Lucky igama lakhe okay. Hello? Hello. Yebo. Uyaphila buthi? Ngaphila. Yebo, ngabe ngikhuluma noLucky? Uyena uLucky. Ya buthi la nginomuntu wakho, usebenza isitolo seNigeria, ngazi noma uyamazi nesitolo sengubo. Okay, sacela ukubuza ke lana ebhuti. Uba lo ngikhuluma naye mina njengamanje. Ukhuluma noVumani la kwiVumani film. Umuntu wakho la khona into athi ufuna ukukutshela yona webhuti emsindayo. Angazi noma ungakhona nokukhuluma naye. Hayi, sacela umnikeze ifoni ngikhulume naye. Ngitshele yonke into sisi. Hello la kunjani? Ngaphila. Ngiyaphila. Ukhuluma noma wengane zakho la? Ngiyakuzwa nje. So la uyabona ukuthi kwenzakalani phansi kwami nawe kulezi insuku? Awuzwazi? Ngithi uyabona ukuthi kwenzakalani phansi kwami nawe kulezi insuku? Ngikublockile ku WhatsApp nakuma calls senginokukuziba. Ngiyakubona kwenziswa yini lokho ukuthi ungiblock. Isiphi izathu esenza ukuthi wenze izinto ezifana nalezo? Izathu salokho ngizelana ngoba ngizokutshela ukuthi senginomuntu engithandana naye. Njengoba ngathola umsebenzi lapha ku Victoria isitolo seNigeria so ngashelwa eNigeria sesisathandana njengamanje ngikhulela ingane yakhe ngina 2 months. Banaki. Ngisacela ukuthi uye izathu esenza ukuthi ungiblock lokho ama message ami ngaphenduli ku WhatsApp. ubuhluleka ukunakekela. Hayi kuyikona ukuthi nawe wasuka la usazi isimo sami ukuthi sikanjani. Kuyikona namuthi bengiseyinhlelweni zokukutshela ukuthi sengithola umsebenzi last week bengibuka ukwenza interview. Usungitshela lento usungitshela lezibhlungu ayi usuveta ngophula umoya. Hawu sesiside kakhulu isikhathi ukubona manje lokho ukuthi kumele wenze lokho. Ngiyakubongela kodwa ngibona ukuthi khona ukusazolunga phakathi kwami nawe. Wena ubuhluleka ngisho ukungithengela i-airtime ka10 rand. Ikuphi okuzoshintsha mangabe sesindawonye? Kuyikona ukuthi izathu ebesikwenza ukuthi noma ungicela imali isimo sami ubusazi ukuthi angisebenzi anginamali. Kuyikona ukuthi manje nami bengibona ukuthi kunoshintsho oluzokwenza phakathi kwami nawe ngoba ngisengiyasho ukuthi ngisazokutshela ukuthi umsebenzi songuthi sengithela umsebenzi ongcono ozokwazi ukunginikeza imali esikwazi ukulungisa inkinga zami nawe ukwazi nokondla nezingane. Hey
Akusenani ke shuthi usuzoqhubeka ukwenza einganeni lokho obufuna ukwenza kumina. Into engicela kuwena ukuthi nje uyeke phansi ungifonela, uyeke nje ukungibangela isicefu, usupport izingane zakho mina ngiphumile kuwena. Usungasala nalo iNigeria lakho. Alright, so Hayi. Sis. Uzizwa unjani manje? hayi njengamanje ngizizwa ngikhululekile. Ngikhululekile. Into engiphatha kabi nje manje ukuthi hawu usethola umsebenzi yena manje ngoba nakho sengimtshela lokho bezongitshela nini ukuthi usethola umsebenzi. Kodwa ke ngiyambongela into engenza ngikhululeke ukuthi sengimtshelile onke amaqiniso bengifisa ukumtshela wona futhi naye usezoyeka ukuthi engibangele isicefe ngikwazi ukuqhubeka kahle relationship yami nomuntu wami. Ewu. Babukeni nayibonela nani kunje eSouth Africa. Amen.